Ya bafowethu sanibona. Phungalenja lo. Bo bonke abahleka intshebe yami ngeke balibona izulu. Bafowethu sanibona. Ngifuna sikhulume la. Ngifuna sikhulume nge-album le entsha shaya ephumile yaphungalenja. Bakhala abantu. Siyakhala isizwe sami bathi abantu abajabulile. Abantu bathi ba-worried, bane-anxiety. Abantu bathi balimele kakhulu emoyeni. Bese kuba khona-ke abanye ababuzayo ukuthi Phungalenja wasutala bhangaka. Wenzeni uMamboyi? Lo talatshwayo. Bafowethu kubuhlungu ukuthi uthi unomuntu afike kuwethu uzocela usizo umuntu. Yabo? Athi uzocela usizo maqede lo muntu elisothola usizo kusuzela ahambe. Thina-ke njengey'nsizwa bafowethu siney'nduku zethu ey'hlala emqubeni. Uyabona? Esigadla ngazo. Abantu abanjengomamboyi kanje. Mangithi uMamboyi-ke ngikhuluma ngalo baba lo othi sengifona uqhoma eduze angaze ngijule nomakhelwane. Lo ocula zaphelelwe umoya. Yebo, wasenkandla lo mfana. uMamboyi wafika waphungalenja wathi ufuna usizo simphushe adume, ingoma yakhe idume aziwe. Ayinangempela samphusha uMamboyi. Sakwenza lokho. Sithe samphusha uMamboyi sase sithi thina Mamboyi sizokwenza imicimbi la kwaPhungalenja. Khona umcimbi waLast Year bayawazi abantu wathi ugcwele kakhulu. Uhanjelwe abantu abaningi kakhulu from Swaziland, Zimbabwe, KZN, Johannesburg. Wathi la eGoli wathi kuthiwa iSiyehla Festival ade ngomhla 17 December 2022. uMamboyi njengomuntu ofike ezocela usizo kuthina. Saze sithi Mamboyi sokunikeza-ke imali yokuthi ubambe iflight uze la. Imali-ke engawu 10,000 rands. Sokunikeza imali Mamboyi, musufike lana-ke sokunikeza-ke ibalance yakho before ugibele stage. Le kade simnikeze yona ibinge-accommodation. Okay. Mamboyi wathatha imali wayidla uMamboyi wangeza. Ngamfonela uMamboyi. Ngicabanga ukuthi-ke niyibonile ividiyo engiyenzile ngifonela uMamboyi phambi kwenu. Ngimfonela ngithi Mamboyi, funa imali yami ndoda ngoba uphumelelanga ngozi. Akukhona lokho esivumelane ngakho. Mamboyi asatholakala efonini uMamboyi. uMamboyi usengena lapha aphume ngalena manje. uMamboyi usewunogwaja wezikhundla khundla. Hayi. Ngase ngithi mina hayi. Zindaba zenzeke emaswazini ziyophelela eMandebeleni icala libona icala lomnumzane liyothetha ngisho sefile. Isamba semali esingadalwanga ukuthi isamba samalini, imali kamashonisa iyazala kazimithi sobani. Intombi yomfana iyitshitshi lapha kimi. Ngeke mina ngithi ngiyinkunzi yombhemo, ngiyinkosi eyinsizwe emhlabeni kube khona umfana ozodla amandla ami ngisaphila. Yayizwa lento leyo. Ngase ngithi hayi bafana ayikhale, yabo. Ngayithatha-ke induku zami ngaqonda lapha e-studio eMbuso Records. La engihlanganisa khona into yami ethule ngishaya khona ihosha. Ngathi-ke aziyokhala. Khona-ke ingoma lapha nethi uyisilima kwi-album. Le ngoma le bafowethu inzima kakhulu iyihawu. Le ngoma ade ngifuna ukubonisa abantu nje ukuthi siyashinga thina. Ubusizwa asibutholanga emakuleni, asibutholanga eShoprite. Ubusizwa asibutholanga e-restaurant ubusizwa. Ubusizwa sazalwa nabo. Ile nto ephila kuthina okuthiwa ubunsizwa. Futhi asinankinga. Yayibona lento leyo. Ya. Ngase ngithi-ke mina akekho umfana ozosuka lela asuka khona ezodla amandla ethu la esikhona njengamanje. So-ke bafowethu ningathuki. Umtalabho uyeza, umtalabho omningi. NgoDisemba kumele kuphume omunye umtalabho onzima, blind. Ya. Mina kahle kahle ngiphilela abantu abahlanyayo. Yabo ngizoqondisa mina izinto, ngizoqondisa igwegwe, ngizokulungisa i-country nje. Angimfuni umfana mina ofuna ukuma ngami. Yayibona lento leyo.
ngithi anginazise nganza kwethu ukuthi unganithusi umntalapho. Kunengoma laphana ethi hambe uyothwasa. Angithi ingoma zami ziwu-12 kumanje. Kunengoma ethi hambe uyothwasa, kunengoma ethi isilima, kunengoma ethi akusizi. Ungalalela kahle le album bafowethu iphelele. Ingoma yosizi ikhona, ingoma yothando ikhona, ingoma umntalabho, kodwa into eningi kakhulu, into egqame kakhulu laphayana ihawu, ukushinga nje, unsizwa. Angimfuni mina umfana uculiso komfazi man. So bafowethu ngiyazi ukuthi niyangithanda emhlabeni. Ngicela iy'ngoma zami zonke niyi-download-e, ni-stream-e, niy'sebenzise emavidiyweni lapha ku-TikTok nakuzo zonke iy'ndawo la enenza khona iphono. Ya, ningisize bafowethu, niyi-download iy'ngoma zami, niy'thenge futhi. Zikhona kuzo zonke iy'tolo za-online. Niyi-download-e, niy'thenge ama-CD azotholakala very soon. Ngizonitshela ngendaba yama-CD ukuthi asetholakala kanjani. Azobe edayiswa yimina ama-CD. Ngizonitshela ukuthi nizowathola kephi, uyabona. Uma ngike wathola i-CD ewu-R5 emgwaqeni, donsa impama, shaya. Uma ukwathola i-CD ewu-R10, mbulale lowo muntu. Ngizokukhiphela mina imali yebheyili. Ya, ngizokubheyilela. So-ke bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Ingoma zami zimnandi kakhulu, ngiyazi niyay'thanda. So zi-download-eni, subscribe futhi ukuze ngoDisemba mase ngikhipha nibe khona nani nibuswe. Yayibona lento leyo. Thank you very much. Nisubscribe, ni-like, ni-comment.